Bafowethu ngeke nikholwe uMax Makhanya etheleka emdletsheni emcimbini kaMthandeni SK lapha ke obizwa ngokuthi ke iMthandeni ke Summer Experience ke lapha ke osemkhaliphe njengamanje ziyakhala futhi ziyabuya. uMax Makhanya ke ujabulelwe ngabantu ngendlela eyisimanga engakazi ibonakale, wagcina na ehluleka ukuzibamba wabajabulela abalandeli bembona etheleka emdletsheni kwesegcokama. Bafowethu ake nginibingelele la kwisiqiniseko esemida baqala ukujoyina kuleli khasi ngicela bezobulungiswa ke bacenzele button ka subscribe ke baphinde ba like nama video ke enginenzela wona. Bafowethu ke zingondaba zekwayo izindaba zokuthi uMax Makhanya ke ehamba azeyotheleka ke emdletsheni ke lapha ke emcimbini ke kaMthandeni eyoseka igcokama entweni yalo ke eliyenzile. Abantu abaningi bayazibuza ukuthi uMax uyenze kanjani yonke lento njengoba siyazi ukuthi ke akakaze ke abonakale emcimbini yomaskandi. uMax Makhanya waziwa kakhulu ke ko TikTok ke aziwe kakhulu ke nakwezinye indawo ngoba seyavela na ko Facebook, kodwa nje emcimbini abantu abaningi bathukile babamba ngezansi, kodwa ke ubonakalile ke etheleka emdletsheni ke ehamba nonogada, abantu bahlulekile ukuzibamba bamjabulela naye wahluleka ukuzibamba wabajabulela abantu. Bafowethu lezi ndaba abantu abaningi bayazincoma kakhulu. Ushilo uMax Makhanya izolo wathi ke insizwa iyodwa yena ayivumayo uMthandeni SK nangampela nangu seyithelekile emdletsheni. Mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo, asidibane kwezinye.